Nginikeza wona baba uyaphela. Ube phela angiphili nawe ngabe awukho la phela ngabe ngiyisipoki makunjalo. Hawu, hayi, utholo baba. Kahle behamba ngifuna ukuthola ukuthi ngabe yonke into ihamba kahle. Hawu uNkulunkulu wami. Ayikho into ehamba kahle la. Yonke into engiyenzayo ithatha ulongithele. Hayi, awubekezele baba kuzolunga. Bathi vele kuba myama kakhulu makusuzokhala. La. Kamfana wami angidinge motivation namhlanje sezwana angifuna nje motivation. Hawu, iyona nje ezokusiza kusasa. Eish. Ake ngikucacisele la mfana wami. Mina angikholelwa kulento ekuthiwa inhlahla. Mina inhlahla ngiyazenzela mina. Hayi. Ngiyazenzela mina. Kanjani manje baba? Uyabona mfana wami sikhuluma nje. Kunomkhovu wami la manje usumdala uyabona? Manje ngithe mangibuka wena une-structure sakho nje. Unentswebu yawo. Hayi baba uyivale lapho. Awuvale lapho. Kahle la kunentombi la ngibanga lo baba. Manje ngifuna ithande mina. Simbulala ubaba. Ufuna ithande wena. Ya, ithande mina. Hayi khuleka mfana wami. Ngisanda kubuya nabo losilila lana novela abahleke. Kodwa nje ngizokwenzela wena nje. Chelete. Ubala ke baba wami lo la. Safa sabelisizo sibula wayithi wemadoda ngempela washona punembeza wemadoda ngempela washona punembeza Bona mama kunjani? Ngiyaphila. Awu. Hey, awuhlahle ubuye la. Ya mfana wami ukhala ngani? Awuzwani ukuthi ngiyakubingelela. Hawu, ngikuzwile futhi ngivumile. Oh, wena ama client akho abingelela kanje noma awabingeleli? La mfana wami, angikho nje emudini, ngicela ubani ilanga nje lishisa kakhulu singaphendulana nawe. Ngikubuza impilo ukuthi unjani. Uyathi uthi wena uyaphila. Awungibuzi yini mina ukuthi nginjani? What if I'm not okay? Mana hayi mina ngihlangana naphi nalokho vele? Ngihlangana naphi? Oh, shuthi kuba bengifake mina ke. Ubuzovele nje ungidlule kanjalo. Cha, bengizobuya ngizokusiza. Ayingeke mama ungidelele kakhulu la ngiletha la iPhone. Ngivele ngiduduzeke ngegame ke ngoba phela ngidelelile wena. Ngivele ngidlala ama game straight. Ima ke wemfana uzama ukwenzani ngempela? Ungalinge nje mina ungidakelwe mina. Uzama ukwenzani? Ungalinge nje. Phela ngeke izincengane mama. Oh, ummeso wami ngokhohle ekhaya. Kodwa vele ngowumuntu wesifazane. Hayi inkingi. Futhi wamemeza ngihlaba ngempama. Letha la iPhone ngiyasebenza la. Lalela lana ke mina ungalinge nje ungithathe kanjalo. Ungalinge nje ungithathe kanjalo mina. Ungalinge. Mina wami ummesa ngukhohla mina. Hlezi nguphethe. Mama bengidlala bengidlala mama bengidlala. Letha yakho iphone. Letha la yakho iphone. Hawu, umuntu ozodlala abafana bo. Hey, inhleke nale phone. Ngathi ngivulile la. Ngislima wena. Hawu mama, vele noba for safana. So mo nami just take izifunayo baby. Esoke semahlaka abhora yazi. Ngona manje no2 ngoba muwedwa ingqondo vele bohalf. Hawu mama, okay makanje mama. Mama mina ukubhoza. Ngabe kodwa konke right? Hayibo. Esokiswe. Kodwa ngabe isokisilika kwenzelani kodwa namhlanje mama lami? Awusho mina wena ngempela. Awukhohle lo muntu lo. Ubhuza usevuka ngentombi entsha manje. Uthe wena uyampora manje. Angizwanga. Yani nina kanibamba. Ya. Awuza sibingelela kamnandi mamdleje. Hey lalela la wena, ungalinge nje ungithatha kanjalo. Mina ngakhula noyihle benza ukufuqa impama nje. Hayibo kahle mama kuyekwenzekeke lokho. Yabona, ngifuna imali yami mina. Imali yakho hayibo kokuyena ukolektayo, ubhuza ukolektayo. Hayibo kanti wena ubani? Usoks lo. Eish, yazini. Ngicela uzungisize, ungitshelelene ukuthi ngithe la yodibana khona. Yoshutshana mfana wami. Khathala ukudlala nina.
disco. Yazi we my sweet dada ngiyacabanga la uyazi kunganjani mama mangase kuthiwa sibhala ngegama lakho sho case uMamdletshe uzo understand. So uthini uzoyibhala wena? How we mama angini phela manje mina manager so yes mama ngizobhala mina. Angeke babe wena ufuna ungiqhatha noMamdletshe nje. Hawu we mama so manje wena ufuna sihlale sibukane kanje. Hayi shuthi angisimene nje enamali namhlanje. Hawu we mama eyayazi usakhuluma nje kanjalo asivele nje sibe busy ungcoshisa uwani yabo fast. No, not on duty. Hawu mama we mama angini uyakhumbula ukuthi namhlanje usuku olusha which means it's a new day, it's a new beginning. Wena nawo. Hawu mama hawu hey Hey nini, ngabe njalo ukuthi sendambe ohlahla. We Mamdletshe uyabona njengoba kungena wena ngingavele ngangageze kumoya okusho ukuthi umuntu usezokwazi ukuthi abhale edolweni. Hayibo mnganami, yazini nete ngifuna ukuthi ungisize ngayo kuqala khona ngizokwazi Mamdletshe phela wena uyazi nje ukuthi mina lo ngumabizwe asabelela la kuwena Dletshe ungabe ukhala ngani. lalela komnganami. Kunomfana la ubethu uzama ungibamba inkunzi. Ngafane ngasheshe ngamsela kuqala. Hayi bo Dletshe akuyena Dletshe hayi. Ngifuna ukuthi ningiflashele le phone le eyakhe lo mfana. Yini manje? Nahlahla amehlo manje. Ngivuleleni ifoni. Ngiyabuya manje. Ngifuna ukubuya sivuliwe le phone le. Ngeke nje uzongitshela uzoflash ifoni yabafu angeke. Wena mama ungathi ubuye ube nokusangana nje wena awufuna ukuphuza. Yo Lethe ngivule vele ngiyazi password. Hawu mama sheshisa nje ungabe sapholisa mase usheshe sisihlanu. Hawu waphapha phakathi. We uMamdletshe. Hayibo sekonye ngempela ubhuzu. Yabona ke ungabusabuza ke ngcono ngoba ayibonela ke nawe. Hayibo bhuzu awuziphendulele ngaze ngikasuke. Awukatinana nhlengi ngani vele? Usuyahlanya yini bafu? Lutho baba. Isitaji ukuthi impilo yami futhi sishintshile engizizwe ngizale kabusha. La ngidlelwa khona ngathi bangavela abahleke. Hayibo ngibuza umbuzo njalo. Mama relax ehlisa umoya. Wena uzosukhala wena. Mama kahle ngempi mama. Awu. Ya, kanibamba senginobabili ke manje na. Alishoni. Uba ngempela ngikoletayo la kunini? Mama ubhuzu. Hayi busokisi. Hey nini musana ngenza slim. Yazini? Ntombazana, kom, uba ngikoletayo.